Sawubona Shaba. Hlale ngilindele lokho. Angeke. Fanele sinqume ukuthi imali sisebenzisa kanjani. Hayibo, Shaba, yini lo sucabanga? Phela uyabona lama-forms enginawo lana. Awukuvula i-account ye-business center. Leyo account izoba i-responsibility yabanikazi bedisco. Ubeauty nawe. Hayi. Yini ozophatha? Hayi umngane. Sezwana. Phathi imali yami. Lalela. Le ndawo iyifalami. Beauty, bheka inganisophatha so. Hayi. Ngivumelana nayo Beauty. Empeleni ngiphakamisa into yokuthi le nto izosinika igunya lokuthi thina sobathathu sikwazi ukusayina ama-check. Nawe futhi ungena khona lapha. Ngenze kanjani ukuthi imanager ingakwazi ukuthi isayine ama-check? Lezi zinto ngizozoda kanjani? Utshwala, ugoloko, ifenisha nokunye. Hawu, ngisana ukudlala nje. Amanye amaphepha. Makhosi. Ngiyakubawa bona ungambeka isikhathi eside. Akakapholisisi kuhle. Eqinisweni ngathana usalele na nje. Makhosi. Wenza umbereko omuhle begodwa uqale kangcono okukhulu umuntu. Makhosi. Hlala phasi, Cicimpi. Ufuna ukukhuluma nawe. Ngiyabonga. Umntazana wakwami uJohana ungitshela bona nina nobabili nibe bangani bamambala. Watsho ube wambhadalela nangehotel uhlala. Kona kunjalo baba kodwa bekungelutho. Khokhe nje 900 rand kwakuphela. Ye ungitshela. Uyihlo uziphilisa ngani? Sine disco eThekwini. Sinamatekisi. Nayo leno ibona lapha ya ingenye yawo. Sinomsebenzi ke wezintila siboli. Inkomo zona ninazo? Yebo. Zingaki? Ngingathi nje amashumi amane. Machuma mane kuphela. Ezu 100 zikhona emzini kaMkhulu. Rakela phambili ngibeka indlebe. Ezu 400 ke zona ke zisemasisweni. Rakela phambili ngibeka indlebe. Njobe ngisho nje baba thina oluthuli kwasigedlana sicebile. Basazi bonke lena kwaZulu. eThekwini khona ke angiphathi ke basimisa kuzo zonke izitiladi besibingelela kunje aya sinawo ke namasimu kamoba. Yewungitshela uyihlo mhloboni wendoda. Ubaba ngathi uyindoda enothile ehlale njalo icabanga amasu amasha okwenza imali. Ngingathi nje ubaba usomabhizinisi okhaliphile. Nami ke nje sangifundisa konke engikwaziyo. Unyoko yena umama ngathi uyinkosikazi eyisimanga. Unothando, umnene, unenhliziyo enhle. mhlomunye sakwazi ubabona kwelinye lamawanga. Sabona, kwenzile konke okufanele. Hayi yena ngikhathazekile ngomntanami. Angazi sisebenze kanje empilweni yami yonke. Sekuyikhathi sokufanele ukuba usebenze ngempela. Lingolele khona clean up. Sebenza. Sebenza nawe ukuze sikwazi ukujuka. Ungcumali uthathe amabhokisi. Kodwa ungitshela, wahlangana kanjani nalolu qukaba lo? Kusho ukuthini? Oh Beauty. Uhlukile man. You've got class. Awusho, uhlala kanjani ke le maqaqasini? Qaphela ukuthi uthini. Umyeni wami angahla kuzo. Nakho ke nje lokho. Awungitshele kodwa, uhlala kanjani naye? He's not your type. Yini type yami? Oh Beauty man. Wena unkosikazi wesimanje man. A modern lady. Ufana ngabe wena ushintsha ama-fashion ngama-fashion, uhamba ngemoto yakho kwenokusho. Ayibona into engishoyo. Uma ngabe indoda ikuthanda, kufanele kwenzele konke okufunayo. Hayi ukuthi izokuhlanganisa this common lot. Mina liqhugwane lami kanti lihle futhi. Iqhugwane.
You deserve a mansion. Boy, Kukwana. Qaphela. Kwakuhleke. Ngiyaziqhenya ngani bafazi bami. Uthini ke wena Shaba? Hayi sesingayifaka impahla Mnumzane Lethu. Asebenze kahle. Ngibe ngibona. Yabona Beauty, umndeni wami ngifuna ukuthi ube nje. Baba, ubuqili phela lokho. Hayi manqumana. Suyaqala ke manje. Kanti mina ngilethe uxolo luzohlala lukhona. Sesiwumndeni wesiZulu ophilile, olandela amasiko. Konke lokhu ngikwenzela indodana yami. Usho ukuthini ke wena? Le ndawo izokwenza imali. Amadodana ami iwona akayodlalela ofa. Indodana ibitheni leyo? Indodana ezokuzalela yona. Awuthule wena Mthoba Nhliziyo. Awazi ukuthi ucijimpu uyena inkosana kulomuzi. Akuyona inkinga yami leyo. Eyami indodana iyona ezodla ifa lendle enkulu yakaMamkhize. Elami iphepha lona. Libeka mina self ngibe indlalifa yami. Awuthule nawe. Awuyena noyedwa wethu. Ake, Beauty, uyabona kusukela manje konke okuzokwenziwa la yokwenziwa ngesiko lesizulu. Sezwa? Usho ngokuba nendlalifa. That's right. Ngendodana. Okay Brajo. Namhlanje ngizokuphekela ukudla okuyisipesheli. Oh, Brajo. Umyenami loya uhlala edakwe ngaso sonke isikhathi. Manje basola mina ukuthi nginyuma. Ngabe ngimise kubusiyazi bonke kubana ngimbuyisela ukhazi bakhe. Nongamnikeli kubukhazi bakhe mdimnikeli nofanezile endaweni nabo. Awwa, ngeze ngathoma. Unofanezile ufanele lisasa liqhakathekileko nendoda eregileko. Kungenzeka bona ucabanga ngesokana la kwalithulela. Balotshiswa abantu bonke ngeThekwini apha. Thina silotshiswa ngumuntu ngePitori apha. Kwenze njani la? Inkomo ezimakhulu amane. Ngenza inzuzo ehle. Nakho ukudla kwakho Madlandoni. Oh, ngiyabonga amacele mngami. Yisekacijimpi. Nakho ukudla kwakho baba. Ngiyabonga amanqumalo. Nakho ukudla kwakho myeni wami. Ngiyabonga Khethiwe. Ngiyabonga sithando sami. Kuyini ke lokho? Hani? Akulona usiko lesizulu lolu. Yini ubungayilindela kumfazi wephepha? Nakho ukudla myeni wami. Wine, sir?
I'm sorry ladies, ukhethe okwami ukudla. Babe, bakungakhona kwesiZulu. Who cares? This is the new South Africa. Sorry, sir. Makhosi, Cijimphi. Makho, Jwana, wenzani lapha? Usungcono manje. Isengcono kodwa ngilambile. Asithatha itaxi yakho siya hotel sifuna ukudla. Hayi sengikukhumbule mina. Kulungile. Hey, kuyashisa. Hey, Cijimphi. Awukaphili kuhle bona ungagijima ngaphandle aphani. Yowize, phela ngempedeni. Beauty. Beauty. Ngithokozise kakhulu. Uthokozile. Pho mina ngitholani ngalokho. Ufunani mntakwethu? Ufuna imali? Ingubo noma zibembili. Kuyokuthokozisa yini lokho? Mhlawumbe netelephone. Telephone. Ufuna ukukhuluma nobani ngetelephone? Asikwazi ukuxhumana nezwe ngaphandle kwetelephone. Kanti edisco uma kwenzeka umonakalo angeke sazi noma sekusha. Asizange sibe nayo itelephone. Asizange sibe nayo idisco. Khohlwa yilokho. Akukho telephone, akukho zimoto, akukho lutho nje. Kodwa telephone, Beauty. The telephone. Oh, Beauty. The telephone, Beauty. Oh, mntakwethu. Oh, Beauty. The telephone. My telephone. My telephone. My telephone! Brother! My telephone! Oh, my telephone. Pedro, telephone wami. Wenze kanjani Dali? Kodwa unamahloni.
awubheke nje ukuthi ugqoke kanjani phambi kwesihamba. Sir, where would you like your telephone to be installed? Over there in my heart, please. Ukwenzeni baba? Yeah. Okay, man. Bring the line across the road there. Come on, inside the hut, inside the crawl, yeah. Inside the crawl. Inside the hut there. Chachisa. Inside the crawl. Baba. Hey. Kodwa nje nkosiyamdaka baba uyangisusa nje lento eyenza ngala. Uziyalela. Angasilutho. Hey, yes, siyaqhubeka isikhathi eside lento eyenzeka. Akazizama usobhe ukuthi kwenzekani ngala. Asana. Asi. Sasifaka lapha isigqoko. Akwenzeki lokho. Oh, if I say the pole goes there, the pole goes there. Chachisa, come on, my friends. Chachisa. Ngabe siqale kusasana zimzi nomadonda. Ngabe benza? Baba umkhoti. Wemzalela. Esibayeni sikaDonda. Yey! Phumani lapho. Imhlola yami. Yey! Phumani ngokushesha lapho. Imhlola yini? Ngabahlanje laba. Abe, bangavuka amahlanju noma ngenyawo. Nake nayibona into enjena. Yayenziwa phi into enjena? Niphuma phi nina? Ukubula qhamuka khona. Hey, Mama, what's your problem? I told them to put the pole there. You've got to put the pole inside. That is my work. Why are you interfering? Lento engahloni phela. Awuthatha lapha. Izwa lapha. Izwa lapha. Yangizwa. Uzongibona. Yeyoko. Richu. Hi, Daddy. Granny. Ngibakhoselani abantu? Walumlomo wakho na beauty. Baba kahle. Esibayeni sakho. Cha. Iphutha lelo. Ngeke bakufaka esibayeni bazohamba nje la eceleni. U10 follow-1 la ekhaya. Kanti seseshanje office la. Hayi, esibayeni somahlantuna. Hayi khuleka babe kahle. Khuleka. Yona ikhandela kalinatsayenza manje. Uzani la kunichazele kahle la. Manene nalapha ngiyeza. Please. Mr. Lutuli, we can't work like this. I can't work like this anymore. I can't work like this now. Don't give me that, aye? You should have more common sense than to dig a hole in our spire. Where do you guys come from? I'm only doing my job. If the government wants to put a pole in the center of the highway, then he will build another road around it. This crawl is not a highway, okay? Take your government and your pole and plant them somewhere else. Is that clear? Okay. Then it's going to cost you more money. I'll take it around. Yeah. No. Then take it around. Right, beauty. Hey, wait up! Chachisa, Pumani. Chachisa. Sebele telephone. Kusoshayela kanjani ukuthi ngengenawo ngisho inamba. Nkosi yami. Ubese sitshela ukuthi uhleli kanjani lapha ekhona. Singazi nokuthi wenzani. Nangu nofanizile. Suka madoda. Suka sambe simomondile. Ngicabangile ukuthi uzomthanda.
Makhosi. Inkosi. Sekusikhathi sokwena ngithoma kwelapha ucijimpi kanje. Njengoba usazi sinale kinga kaJona nendoda yakhe. Angafika la intele welapha yena ndangi. Tshela ucijimpi ufuna umbona. Makhosi. Bijimpi. Msiyana nje kuzaba sikhathi sobana uthonywe kwelatshwa. Nokho ngaphambi kobana wenze lokho sakufuneka bona ukhokhe imvula sikhwama. Nokukhuleka kwabaphasi. Njenganje hamba uye lapha kumaphophoto. Ufuna ukukhuluma nawe. Makhosi. Baba Sikhosana. Oh, Cijimpi. Isangoma ngeze sakhona ukuyela lapha manje. Senokhunye mude sikwenze. Selakhulumile nawe ngemvula sikhwama sakhe. Bese singitshelile baba. Okwamanje ngisaphuthuma edolobheni ngefuna imali. Niyakuphi? Siyapitori. Kulungile ngenani. Asizwaneni ke bafowethu 4 rand umuntu munye. Oh, hayi kulungile mnumzana. Awusunga ugcina ushintshi mfowethu. Ngiyabonga mfethu. Misi moto mfowethu. Misi moto. Zama kanjani? Manje isipam senu. Madoda imali. Hawu. Umshiwe kanonopha. Banabi. Hey.